ngiyakubongela. Hhayi, kusasa ngoba cabanga mfethu uhamba kusasa. I forgot to mention that part. Uma umtshele namhlanje ukuthi kuzomele aye esikoleni warawara kodwa uhamba kusasa. La sengiyibuze khona ukuthi awu u-aplaye nini? Aplaye nini? Noma wayevele aplayile nje just for vibes engenayo isho noma uma wakho uzokwazi noma ngiyakwazi, which that like would make more sense than ukuthi ube dane wa-decide nje ukuthi kusasa ngesikoleni. So yeah, ubheka athi hayi okay-ke sengizokubona kusasa-ke ngifuna ukukuphelezela before uhambe. Yabo khona ngizokubona okokugcina. Ke bese bayahlukana-ke amthwesa amanzi akhe lawa kade eyathwele bese ephindela kubo u-Amanda. Esehamba-ke ne-suitcase lakhe esephuma ngomnyango, uma wakhe amnikeza iBhayibheli. Mntanami, nasi isinkwa sakho kumele uhambe naso. Isipho sakho mntanami lesi. Isinkwa sakho.